Mina nguTerry Mdletshe, usihlalo we-King Misuzulu Foundation. So-ke imisebenzi enjenga ngemikhosi womhlanga, mina mangiwuhambela ngiwuhambelela ukubona ukuthi i-foundation yeNgonyama kaBayede ingasifaka kanjani isandla ukuthuthukisa lezi mbali zesizwe. So-ke ingakho ukuthi imikhosi enjengale ibalulekile kuthina, ngoba labantwana kumele ekugcineni bethuthukiswe ngokwemfundo ukuze bekwazi ukuyimela, njengoba kunalolu hlava nje lokuhlukumeza kwabantu besifazane esikhathini zamanje. Abantu besifazane akusafani nakudala ukuthi umuntu wesifazane umsebenzi wakhe kwakuthi usekhishini kuphela. So umuntu wesifazane uma efundile une-choice in life, yabo, and i-education iyona into esingathi ekwazi ukuthi iphakamise abantu, ngoba uma ufundile une-choice ukuthi ungaya noma kuphi emhlabeni uthole umsebenzi. Ungawuthola umsebenzi e-South Africa, ungawuthola umsebenzi abroad. So-ke izinto ey'balulekile leyo ukuthi isiko masisiqhuba, but sikwazi ukuthi sifithe in with a modern times, so that isiko lingagcini kwaziwa ukuthi elabantu aba-primitive. Ayikho leyo. Intsha kuze ibe interested esikweni lethu, kumele sikwazi ukuthi ibenefite ngokwezemfundo nakwamaciko. So yonke leyo nto leyo iyahambisana ne-vision yeNgonyama through i-King Misuzulu Foundation, yeah. Mhlawumbe ubaba, isibongo gcine singasatholanga isibongo. Oh, isibongo uMdletshe, ngusihlalo we-King Misuzulu Foundation, okuyi-foundation kaBayede kaNgangezwelakhe. So i-foundation lena uBayede ayisungulele ukuthuthukisa abantu aba ngokweli ngolimi phecelezi sithi underserved, underprivileged community. That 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 the, the intention is to empower the underserved and underprivileged community. Mhlambe ngokubheka ngokuma international communities sebekhona mhlawumbe abakwazi ukulekelela ngokwemali kakhulukazi ukuze nisize indawo, ngoba nibheka kakhulu endaweni zasemakhaya ukuthi nikwazi ukulekelela zona? Yebo, ngoba i-foundation isaseyintsha, but imisebenzi esiyenzile mkhulu kakhulu. Man, njengoba ethi sikhungethwe zikhukhula nje KwaZulu Natal, i-foundation yalontshelwa ePantown, lapha sadonate ukudla oku-more than 1 million rand kumphakathi wasePantown. La uBayede owalontsha khona i-foundation yakhe, ekhombisa kwaku ukukhombisa njalo ukuthi le foundation eyomphakathi. Ingakho waya ukuthi wathi ke ufuna ukuthi eyilontshele khona la kubantu, engayilontsheli kuma boardroom nakuma air condition conference centers. So ke njengoba bese ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi for 2023 under King Misuzulu Foundation si-issue amabhasari ayihlanu. So lawo mabhasari azo abantwana abawatholile bazothola umfundaze eminyaka emihlanu from u-grade 8 up to matric. Siyabona yini mhlambe amabhasari, njengoba ukuthi niqale ngabantu abantwana abahlanu, mhlambe ukukhula eminyakeni esiya kuyona, nanokuthi kuhlunga kanjani uma ngabe ukuthi abantwana bayafisa ukuthola umfundaze? Yebo, so ke okubuhlungwa ke wonke umuntu unelungelo lokuthi efake isicelo mayengena kwi-website. Kune application oyidownloada lapha under scholarship, then downloada leyo application, uyigcwalise, bese uyayisenda nge-email. Then ke bese nge-partnership with ama-academics, then bese kuselectwa ke labo aba aba akubona ukuthi they are really deserving lo mfundaze, then bese ke bephumelela. Njengoba ngithi for 2023 2023 admission si-issuishe amabhasari awu-5. So siyathemba ukuthi njengoba besiqala, ama resources ke siyazi ukuthi they are very limited, even ama donors now they are not forthcoming, but ke Ngokuthi sesiqalile ukusebenza, siyathemba ukuthi ama corporate azosifaka isandla, especially kwi scholarship. Siphinde futhi sibe nama program amanye okuthiwa ama career expo. Ama career expo ke wona ke siwenza kuma district awu12 KwaZulu Natal. So these career expo afundisa abantwana ukuthi iziphi ifundo okubalulekile uma beyithathe. Sisebenzisana nama universities, nama TVET colleges, nama FET colleges, but futhi at the same time sisuke sitshela nalabo ke bangenawo matekuleteni ukuthi ngisho ungenawo matekuleteni, ikhona enye umgudu ongawulandela ukuze uyithuthukise. Ingakho ke sibambisana nama FET, because abantu abaningi bazi ukuthi uma ungena matric awukwazi ukwenza lutho, kanti ayikho leyo nto. Ingakho uma u-apply kuthiwa matric and equivalent. So those NATED courses are also very important as much as umatikuleteni ubalulekile. Siyabonga isikhathi sakho. Siyabonga.